Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Sibonga ukuhlangana namhlanje sisekhona la engithe sikhona. Abaku YouTube bayabona ke ukuthi hayi lesi studio esingasijwayele. Ngidine ngithe izola ngazi ngizosibiza ukuthi studio bani. Kodwa ke sisekhona la. uNkulunkulu wethu sithandile, usigcinile. Siyambonga kakhulu ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, sisondele kuyena. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, sibonga uthando sithande ngalo, sibonga ukuthi usihlanganise ngalendlela. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube phakathi kwalona loyo, uhumushe lentshumayelo ngomoya wakho ingcwele, uyikhulume futhi ngomoya wakho ingcwele. Nkosi, mina kukho engikwazi ukukhuluma, mina okwami ukuthula, kodwa ngidedele wena usebenzise lo mlomo ukhulume inhliziyo yakho. Siyabonga ke Nkosi, namba abantwana bakho belalela ezindaweni eziningi ezihlukene, yakha ibandla lakho liqinise. Ngicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele kakhulu. Siyamdumisa, akekho njengaye, akekho ofana naye. Sibonge kakhulu kubo bonke abasanda ukungena. Usuku nosuku uthola inkonzo ekhaya lezwi. Usuku nosuku uthola inkonzo ku YouTube. Uma ku YouTube usilandela khona, ngiyacela subscribe lapho ku YouTube ukuze uthole njalo izinkonzo esizenzayo usuku nosuku. Ngicela ke siqhubeke nenkonzo yethu, sikhuluma ngomkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu, ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. KukaJohn chapter 17 kuzofunda uverse 4 noverse 5 bese siyaqhubeka. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Verse number 5, manje ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe, izwe lingakabi bikho. Sikhulume kakhulu ngenkazimulo enkosi yethu Jesu. Uxolo kakhulu. Ngicela ke sikhulume namhlanje ngemkhuleko ethiwayo, ngemkhuleko engafiki kuNkulunkulu. Abantu abaningi bayakhala bathi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa, aphuza ukuphendula. Abantu abaningi bayakhuleka abaphendulwa. Abantu abaningi bayakhuleka besosizini bedinga uNkulunkulu a-acte ngokukhulu ukusheshsha, kodwa kungenzeki. Yini into edala leyo nto? Yini ngempela edala lokho? Umuntu azincome. Yazi ukuthi ngake ngakhuluma ngizoyiphinda lento. Ake siyeke ukuphusha ama-CV ekukholweni. I-CV ayisebenzi ekukholweni. Ayikho into ebuhlungu enhlizweni yami njengomuntu athi, Baba uNsibande, ngisindisiwe mina, ngithethelelwe izono, ngabhabhadiswa. Abese zothi ngicela ungithandazise, nginale nkinga. Umbuzo wami omkhulu, uba kanjani nenkinga uthethelelwe izono? Uba kanjani nenkinga usuze wabhabhadiswa? Kodwa unenkinga? Hayi, iphutha lelo. So yekani ke manje ukuthi niphusha ama-CV, ngoba i-CV ayisebenzi. Akungenwa nge-CV ezulwini. Ungashumayela ukhipha amadimoni wenze yonke into, kodwa uma igama lakho lingalotshiwe uya esihogweni ne-CV yakho. Into esebenza ezulwini, uhlanziwe ngegazi likaJesu, uthethelelwe izono zakho, uzivumile izono zakho. That is the bottom line. Ngoba isona singene ezulwini, asingeni ngemsebenzi. Senzelwe umusa, asingeni ngemsebenzi.
Uma sibheka izwi lenkosi Isaiah 59 verse 1 and 2 angizukuvula. Uthi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi benu obunahlukanisa noNkulunkulu. So izono zihlukanisa umuntu noNkulunkulu. Izono ezenza uNkulunkulu angawuzwa umkhuleko. Uthi indlebe yakhe ayinzima ukuthi angezwa. Isandla sakhe asifinyeziwe ukusindisa. So uyathanda ukukusindisa, izono zakho ziwudonga. Kade wawukhuleka awuphendulwa. Kwenziwa yini lokho? Uyabukhuleka awuphendulwa. Uzila ukudla kufana nokuthi uyadlala nje. Susudonga lwesono, isono siwudonga. Ngithemba uyayizwa lonto leyo. Isono nesono siwudonga. Uma ekhuluma lapha kumaHubo 34 verse 15. AmaHubo 34 verse 15. Ngihlekiswa yini ukuthi bengivulile ngamaka. Mangithi ngiyavula vele yaphuma lento engimake ngayo. Namanga uSathane sengivulile. Verse 15 umaHubo 34 uthi indumiso leyo ngesixhosa. Amehlo kaJehova akubo abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Amehlo kaJehova abuka abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Olungile ongenasono, olungile othethelelwa isono sakhe. Uyachazwa la kuyiHubo 32, indumiso 32 verse 1 and 2. Ubusisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Verse number 2, ubusisiwe umuntu uJehova angambambeli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Yilowo ke olungile. Uma ulungile, indlebe kaNkulunkulu ikukho ukukhala kwakho. Immediately uqala uthi uyakhala, uyaphendula. Akusiyena lo nkulunkulu osheshezwa phuza ukuphendula. Kahle kahle mayizwile uyaphendula. Mayingaphenduli ngoba kazwanga, ngoba izono zakhe awuzivumile. Hayi mina ngizokutshela nje iqiniso. Ngizokutshela ngoba angiyena umfundisi wemali. Angincengile ukuthi uzogodla umnikelo wakho ngoba nakho ngikutshela iqiniso. Cha. Ukuthi usuzoyeka ke ukungilalela noma usuzophuma ekhaya lezwi noma ungaphuma. Mina into engiyaziyo ile ukuthi abaphumayo bangabaphika uKristu. Abaphumayo yilabo abakhulunywa ngabo ku1 John chapter 2 verse 18 and 19. Kuthiwa abaphuma kithi ngoba bebengesiba bakithi. So umuntu ophumayo nje ngiyazi mina ingobe ngumphika uKristu ngoba la sikhuluma ngoKristu, sikhuluma izwi ulizwi. So ke mina ngizokutshela iqiniso, ngijatshuza uma uphuma neva enyameni, uphuma nezwi likuhlabile. Noma phela uyakhona uzomuza ubaba uNsibande ngevoice yakhe enkeneze enhlizweni yakho ethi isono leso senzayo. Ukwenzelani lokhu? Sozwa ngawe usubuya umpampa usufisa ukungenisa ekhaya lezwi, izinto sezibhimba zingasahambi ngendlela yakho. So ke isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, ububo busahlukanisa naye. Uthi ke kumaHubo 34 verse 15 esengukhothile. Amehlo kaJehova akuba balungileyo. So wena lunga, ukulunga kungabi okwemvelo, kodwa ukulunga okutholakala ngokukholwa egameni lenkosi uJesu. AmaRoma 10 lawo verse 9. Uma ukholwa ngenhliziyo kuba ngukulunga, uverse 10 uchaza kanjalo. Funda AmaRoma 10 verse 9 and 10. Ukholwa egameni lenkosi uJesu, uthola ukulunga. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi yasindiswa. Bazokwephuca insindiso laba abamelene nawe uma uthi uJesu Kristu inkosi. Bazokuphuca isinkwa sasezulwini. Ungavumi. Mbiza uJesu Kristu inkosi. Ngisho kukubiza ukuxoshwa ekubandleni, kukubiza ukuxoshwa emsebenzini, kukubiza ukuxoshwa noma ikuphi. Uthi uNkulunkulu kuSamuel wesibili chapter 14 verse 14. Ukuphila komuntu
kunjengamanzi achithiwe emhlabathini angena qoqo. Kodwa yena uNkulunkulu akakulahli ukuphila. uNkulunkulu uthatha umxoshwa amenza ngabe ngumxoshwa kuye. So asibalekeleni kumdali wethu. Yabona lokuxoshayo ngoba akakudalanga akanandaba nawe akanamizwa nawe. Kungaba umyeni wakho, kungaba inkosikazi yakho, kungaba abazali bakho, kungaba ingane zakho. Baxosha ngoba banamizwa, kodwa uNkulunkulu ngeke axoshe. Uthatha umxoshwa amenza ngabe umxoshwa kuyena. Uxolo. So amehlo kaJehova kuba abalungileyo nezindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Sengithintileke lapha maHubo 32, ubusisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Uthethelelwe wena na? Sisibekelwe isono sakho na? Ngiyabuza. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Sekuthi angigxume ngiye lapha kwekaJakobe chapter 5 verse 19 no 20. Kukhulunywa ngabadukisiweyo. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise, yazini ukuthi obuyisile isono ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Ingakho ngihlale ngimncenca, ngimcela, ngimncenga ngikuKristu, lethana abantu ekhaya lezwi kunezono ezizositshekelwa. Umphefumulo wakho uzowusindisa ekufeni just for ukuletha umuntu ekhaya lezwi. Ngokunjalo mayisephuma lo muntu, phuma nesibusiso sakho, ukwazi lokho. So abantu balethile bakhulekele, abantu balethile hlala ubathinte uzothi basaneme yini abayidingayo. Ngiyafisa nje ngempela ukuthi nikwenze lokho. So ke yikho-ke lithi izwi lenkosi, ubusisiwe siphambeko sakhe sisitshekelwe. Ngoba uthi uJakobe verse 20, yazini ukuthi obuyisile isono ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi. Letha abantu ekhaya lezwi uzositshekelwa izono zakhe eziningi. Bangakanani abantu kwifoni yakhe ama-contacts? Bangakanani abantu emsebenzini? Bangakanani umakhelwane bakho? Bangakanani abantu nabo? Mhlawumbe uphethe emsebenzini, mhlawumbe uprincipal, uke ubize umhlangano wabazali. Abazali bey'ngane zesikole sakho bangakanani? Usuke wabatshela ngekhaya lezwi, usuke wabatshela ngoJesu osindisayo ophilisayo, ukuze phela kusitshekelwe inqwaba izono zakho. Ngoba izono ziningi ngendlela emangalisayo, ziningi webazalwane. Asibheke kaJakobe chapter 1, uxole kaJohane 1 John chapter 1 verse 8. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Akekho umuntu ongenaso isono. Ngisho nobaba uNsibande ekhuluma nawe la unesono, akekho umuntu ongenaso. Verse 9, uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile kuba sithethelele izona sihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sizivuma uthembekile ulungile. So ngabe amagama akekho ngenasono, kodwa thina sidinga ukuzivuma. Isono siyavunywa ubusiyathethelelwa. Verse 10, uma sithi asonanga simenza umqambi manga nezwi lakhe alikho kithi. Asikwazi ukuthi asizikaze sone. Akekho umuntu osemhlabeni ongakaze one ngaphandle kweNkosi yethu uJesu Kristu, owafika engcwele wazohamba engcwele ngoba kazange ona, kasazange isona. Kodwa thina sonke abanye, mina-ke ngisho ngithi ngangingesikhulu isoni kunani nonke, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu wangenzela umusa. Ngakho-ke indlebe kaJehova ikukho ukukhala kwabangcwele. Ngifisa-ke sidlule sibheke laphaya kuJohane, ke siye kuJohane laphaya kwekaJohane, sibheke uJohane chapter 9 verse 31. Impumputhe emva kokuba ivulwa amehlo yazalwa ingaboni, sebeyigxeka abaFarisi nababhali. Isithi-ke yona kuverse 30, lokhu chapter 9 John verse 30, lokhu kuyisimangaliso ukuthi nina nazi lapho evela khona. Ingane uvule amehlo ami.
yini nina nazi izinto kodwa nazi nintuvelaphi uJesu enganuvula amehlo ami. Verse 31. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwi izoni ezokodwa bakithi angazikhuluma zebenini le ndaba. Vumani izono bazalwane, uNkulunkulu akazizwa izoni. Kodwa uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenza intando yakhe, uyamuzwa loyo. Ukusaba uNkulunkulu kwenza izwi lakhe. Ukusaba uNkulunkulu ukuvuma izono ngokuthi azivuma izono. Lithi-ke uma umuntu emesaba uNkulunkulu ayenza intando yakhe, wenza intando yakhe uma uvuma izono zakho. Uyamesaba uNkulunkulu uma uvuma izono zakho. Lithi uyamuzwa loyo. So umkhuleko wakhe awuphendulwa ngoba uvumile izono zakho. Umkhuleko wakhe awuzwakali ngoba uvumile izono zakho. Umkhuleko wakhe awuzwakali ngoba ulungile. Indlebe kaNkulunkulu ikubo abalungileyo, bakhala kanye ezwe. So uzohlala kuze kube nini wena ezonweni? Yebo mhlawumbe uziyekile kodwa uzivumile. Ziyavunywa izono. Vuma isono sakho kumuntu kaNkulunkulu ogcotshelwe lokho. Ake siye lapha kuJoshua chapter 7. Joshua chapter 7. Ke siyibone kahle le ndaba ukuthi isebenza kanjani. Joshua chapter 7 verse 19 and 20. U-Akhani wayonile wayofihla impahla wahlukumeza u-Israyeli hlunyezwe uNkulunkulu ngenxa yokuthi bahlezi nomuntu owonile. Usethi kuJoshua ku-Akhani, ndodana yami ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo uvume kuye. Hayi angazi uma niyangizwani. Ngesikhathi uvuma izono zakho unika uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo. Besethi ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Bafowethu uma sivuma izono sizivuma kuNkulunkulu kodwa sitshela umuntu. Sizivuma kuNkulunkulu kodwa sitshela umuntu. Lokho kusiza singamesabi lo muntu ophambi kwethu. Sikhuluma wonke amahlazo ethu ngoba sivuma kuNkulunkulu, yena uzosinxusela sikhulekele kuphela. Ndodana yami ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo uvume kuye, ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Verse 20. U-Akhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi. Zivunywa kanjalo nje izono. Uya kumuntu kaNkulunkulu ogcotshelwe lokho, uvuma izono zakho kuNkulunkulu kodwa utshele lo muntu. Lo muntu uzobe seyakukhulekela, uNkulunkulu avume ubuso bakhe. Hayi angiphethe lapha ngoJobe. Kuhle ngiphethe ngoJob chapter 42 soqala kuverse 7. Kwathi lapho uJehova esekhulumile lawo mazwi kuJobe, uJehova wathi ku-Elifazi umThemani, intukuthelo yami yavuthela wena nabangani bakho ababili ngokuba nikhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Ngalokho zithatheleni izinkuni. So uNkulunkulu wayesola abangani bakaJobe ukuthi abakhulumanga kahle ngaye nangoJobe. Usethi-ke zithatheleni izinkunzi eziyisikhombisa nezingqama eziyisikhombisa, niye encekweni yami uJobe, nizinikelele ngazo zibe ngumnikelo wokushiswa. uJobe inceki yami uyakunikhulekela ngokuba uma ngivuma ubuso bakhe angiyukwenza kini njengobuwula benu lokhu ningakhulumanga okulungileyo ngami njengenceku yami uJobe. Isizathu sokuya kumuntu ukuthi uNkulunkulu uzovuma ubuso bomuntu olungileyo abesethethelela isono sakho wena, ngoba mawuziyela wena niqabene naye angahla kwenzeka buhlungu abuka ukuthi uzombhuqa. Wena iyencekweni yakhe uJobe. uNkulunkulu uzovuma ubuso bukaJobe athethelele isono sakho. The big question is, ubani uJobe walesi sikhathi na? Asiqhubeke verse 9. Base behamba u-Elifazi umThemani noBhildadi umShuhi noSofari umNahama benza njengokukhuluma kaJehova kubo. uJehova wavuma-ke ubuso bukaJobe. Sebenikelile ngalezi inkunzi, uNkulunkulu wavuma ubuso bukaJobe wathethelela isono sabo. Verse number 10. uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni lapho ekukhulekela abangani bakhe, wenezela kukho konke uJobe ayenakho ngokuphinda kabili. So kukho konke ayenakho uJobe, uNkulunkulu wakuphinda kabili. Ngoba enzeni ekhulekela abangani bakhe,
isibusiso somgcojwa kaNkulunkulu okuvunywa kuye izono. uNkulunkulu umbuyisela izinto, uNkulunkulu uyambusisa ngoba unjengemediator, uactor njengenkosi uJesu. uJesu yena wenzani? Wasifela, wenza sibuyisane noNkulunkulu ngaye. So njengamanje uJesu asimboni, kodwa ukhona kulabo abantu abagcobele lo msebenzi. Usebenzisa bona yena uJesu ukuthi sibuyisane noNkulunkulu. Yingakho kufanele uvume isono sakho kuNkulunkulu, kodwa utshela umuntu lonke iqiniso lenzile. Lo muntu uzokukhulekela, uthethelela isono sakho. Le nkonzo ijulile kakiwa kuyo ngobuso. Ungavumisi abantu izono kanti wena uzivumile, ngoba lo mkhuleko wakho bakhulekela wona awuyi kuNkulunkulu. Qala wena uvume zakhe izono. Mina wakhuluma nami, wathi ngingamvumisi umuntu izono kunesono engisikhumbulayo. Angoqala ngithinte lo engivuma kuye, engikhuluma naye bese ngikhulekela ngaphambi ngisebenze nabantu. Wathi ngingalingi nje ngikhulume ngezono zabantu, uyosithatha sinamathelise kimi leso sono. So inkonzo ejulile le ayenziwa inoma ubani ongagcotshelwe lo msebenzi, ngoba ugcotshelwe akakhulumi ngezono zabantu, ogcotshelwe akamhleki, ogcotshelwe uba kanye nawe abe umkhulumeli wakho. uNkulunkulu akuncengele ukuthi uNkulunkulu akuthethelele. uNkulunkulu abuka ubuso bakhe, avume ubuso bakhe, abese kuthethelela wena kukho konke ukungcola onakho. Ihamba kanjalo inkonzo yokuvuma izono. uNkulunkulu akazizwe izoni, kodwa umuntu emesaba yenza intando yakhe yamuzwa loyo. John chapter 9 verse 13 or 31. Amahubo 34 verse 15. Amehlo kaJehova kuba balungileyo, ukukhala kwabo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Maningi amavesi engicaphunile namhlanje. uNkulunkulu akusize uyi-understande kangcono indaba yokuvuma izono. Uyeke ukuthuka abantu abavuma izono, uyeke ukudelela abantu abavumisa abanye abantu izono, ngoba nawe usazongena kulokhu kwahlulelwa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba, siyabonga. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. Ngiyacela ubusise lona loyo lalele kakhulu ozolizwa alenze izwi lakho. Siyabonga ngale nkonzo moya ongcwele. Qhubeka-ke uwenze umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyaguqa mangithandaza. uNkulunkulu wami wathi angoguqa. Wathi uJesu mayekuthandaza ekhuluma nami ngiwuNkulunkulu wayiguqa. Wena yini ungaguqi? Ngaqala ngalelo langa ngaguqa. Ngiyaguqa mangithandaza. Ube nosuku oluhle. Bobunse abantu yavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.